Intalo mina angazi lama ASOS la akawathenga lona awuthule lenenye iyashayisa lene ayikho imoto engiyaziyo mina kalo akazi luthi izinto zakhe ebenza ngendlela yakhe. Kanjani? In fact lo mina ube umuntu engingamazi esenalezi imali. Okay sis, uthena 900k uphumile. Wenzeni uthenga imoto eziwu2 kuphela? Uthenge nje lezo imoto lezo kuphela. Ngathi ngiyazama ukumbonisa wazama ukwakha ilukhuzani imxhaso ukuthi akwazi ukuthi arentiswe yezo. Kwayona lonto le igcinisi end up isimhlule because bengilibele ngimthethe yenza 1 no 2 yenza 1 no 2 no 2 3 ethi hayi ngizokwenza ebedeka utshwala lezo. Ngathi bengisuka ayikho into ayenzile yonke into imhlulile kwanami lo akaze sangisupporta ngalokho. Okay sis, uveza ukuthi ubekbribe. Ebengbribe ngalezi imali ezibaza enze ukuthi ngingaboni yonke lento ayenza. Yiloko engifuna ukukuthola. Ubekbribe queen mhlawumbe meke ukuthi ubukhuluma mhlawumbe izinto azenza ama-set mu 800. Ebengbribe ukuthi ngingaboni yonke lento ayenzayo ngalezi imali and enye into like ebebone ngathi angazi ukuthi uthole malini. Enze ngingayiboni yonke lonto le kade mina bengibamba. Isikhathi esingaka bungangishiya ingane njengoba manje. Bengisafuna le mali ongibribe ngayo ukuthi ukwazi sizoveza la ukuthi asakandani. Awukazi kodwa ungale. Onaqiniso vele. Uyazi wena. Ukuthi no awunaqiniso wena. Nginaliqiniso mina. Into zami kuphela. Iziphi into zakho? Into zami kuphela lapha. Iziphi into zakho kwagoke zola ngeke ukwenze lokho. Okay. Amathazi wafakela malini. Asicheckeni kumabhenki usongisendele malini. Lehlisa umoya ngifuna ukukhuluma nosisi. Wongisendele malini wena? Okay, Anish. Ujwayele kabi. Ubhodi utheni? Bomthetho uyayazi into lento. Wisichaza wena ufundile wena indaba yakho nje ayikho abantu bomthetheni abantu bomthetho yazi ukuthi yini school ngandaba. Hayibo ufuna udusho manje. Kaduri phutaze ukuthi ufundile. Hey, yabo bafethu. Kodwa usho ufundile wena wazi lutho ngikutshele ngamabheki. Uhlaleleni nosikhotheni ongafundile. Njengoba usuthi mina ngathi ngangikuthanda phela ngangijust kahle nangoba waphunywa imali nje uthi ulayithile. Uright ke mina ngigrind ke manje kunesaluni yami nebusiness lami ke lithi mina njengamanje ekhaya ku grind ke manje olakhelwe uyena ubaba yakho ku right wena nje indaba yakho ayikho kusasa lapho ufeel awunalutho imoto zakho azikho uqasho yakho ayikho lutho awunalutho business mina ngine business mina amantombazane engawaqasha futhi angenze izipho kahle buki izipho business lami inangaphansi phela ngithiya ngine imali uthi vele ongibhora ngaphansi ngibhora wena unzi wena babona ugeli abanye bapho geli ingabo bazili imali bapho geli ngibuzo geli bapho imali yami ngizikini ngisayibona yiphi imali yami okay mhlambe isaluni yakho isawunayo isaluni yakho wena yes yabona ke labantu bomthetho labo bashoyo ke ibona bazofike bebheka amaphepha ukuthi ahlahle ibhizinisi libhilonga kubani. Ngifuna ukukhuluma nomuntu lo ngithole kahle le ndaba yesaloni.